bavele enkantolo yemantshi eMelmoth abafowabo bakaZimiphi Zimdola Biyela ongumsakazi wokhozi FM ngoLwesibili ngamacala okuzama ukubulala, ukuthumba nokushaya. Umndeni kaZimdola usematheni kulezi zinsuku ngesigameko ezahlukene. Umfowabo kaZimdola ongusihlalo wamatekisi koseshini wasempangeni eBuchanan Taxi Association uMnumzane Viki Nduku Biyela, uMnumzane Innocent Makomane Biyela oyikhansela obuka, uMnumzane Siboniso Biyela noMnumzane Thando Xolo Mngoma icala labo lihleliselwe unyaka ozayo. uBiyela ongumfowabo omdala kaZimdola usematheni kulezi zinsuku ngemva kokuthungelwa ngomlilo kwamatekisi akhe awu-15 ngeledlule okusola umbango wasembonini. Ngalokho labe-ke bavele phambi kwemantshi bebemelwe ngumnumzane Mafika Dlamini wenkampani iShoba Sandile Attorneys. Umshushisi uMnumzane Mandla Mtukutshe utsheleke imantshi ukuthi ucela ukuthi icala lihlehle ngoba-ke basadinga isikhathi ukuze baqoqe obunye ubufakazi. Zonke-ke izinhlangothi zivumelene ngalokho. Kube-ke sekuphakama ummeli wabamangalelwa wacela kuMankomane ongummangalelwa wesibili ukuba ehliselwe imbandela yebheyili njengoba ithi-ke akavumelekile ukuba-ke alibhade endaweni yangakubo obuka. Ummeli-ke uthi-ke ukuxegisa kwale mbandela kunganika-ke iklayenti lakhe ithuba lokuba likwazi-ke nokwenza umsebenzi walo-ke kule ndawo njengoba-ke liyikhansela lisebenza emphakathini. Umshushisi uveze ukuthi imibandela yaleli bheyili kwakuhloswe ngayo-ke ukuvikela ofakazi njengoba-ke impilo yabo isengcupheni. Uveze ukuthi-ke ummangalelwa uyabazi ofakazi ukuthi bahlala kuphi. Uthe-ke kumele azame ezinye-ke izindlela angenza ngazo umsebenzi wakhe wobukhansela. Kubalulekile ukuthi-ke kubalulekile ukuthi ukuhamba kwakhe kube-ke okulawulekile. Wafinyelelwa-ke kulesi sinqumo ngoba-ke kubonakala ukuthi ofakazi abaphephile, kusho-ke umshushisi. Sibe sesichithwa-ke isicelo sakhe icala lahlehla. Ummangalelwa wesithathu uSiboniso Biyela ungaphakathi-ke ubhekene nelinye icala asafaka kulona-ke isicelo sebheyili.